Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukuvalo amehlo okwenzeka isiphihli sengozi eLinfield Park ku N3 ePietermaritzburg. Nibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media kamala ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukuvalo amehlo okwenzeka isiphihli sengozi ku N3 eLinfield Park la ukutholane khona imonto ebethwele isidumbu kanye namaloli amabili maqede kwenzeka isiphihli sengozi. Abezosizo oluphuthumayo baphuthuma endaweni yesigameko bafica imonto encane ivalelwe ngamaloli ngaphansi. Male kabi abantu ababili kwathi ababili balimala kabuhlungwana basebenzisa izindlawu ukukhipha abantu abebelimele emontweni kube ukuthi imonto encane le etholane namaloli bethwele isidumbu behamba nomndeni akwazi ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi kodwa ke kube ukuthi batholane phezulu maqede kwalimala kabi imonto encane kanye nawo amaloli alimele babeke sebebasiza abalimele endaweni yesigameko anduba babaphuthumise ezibhedlela eziseduze amaphoyisa omgwaqo namanje asaphenye imbangela yengozi. Bafethu lolu udaba olubuhlungu ngendlela emangalisayo. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.